mfowethu. Unakho lokho. Hayi khale. Wazana. Niyabaleka cabanga ngathi ngigade lapho ungase stage wavela waphuma ngala. Ah kuyaphoqa ukuthi angivele ngihlale ngala yabo. Yeah. Alright Dwama. Inibingelele kuphina ukuphela kufinyeko lombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngikhathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Select Africa TV sikhona bafowethu sika Mashu njengoba ngilo nginilethela ama celebrity nginilethela abaculi benani bathandayo manje ke ngiphethe ukhavazela ngimlanda ipenanyawo ngilanda le Awusuka lineka bo. Anemene kokho mnumzane basibona performance abona isadle kwakona. Uba uboya bathi bakhupha. Sanibonani nini? Bhuti wami sithanda energy yakho sithanda into ozenzayo estage izinto ezinhle bhuti konakele senzani namhlanje la kaMashu Nginasekhaya ngizwile la kuthiwa kunevukane lami la kuthiwa uSigwebo elenza umcimbi ngenxa ukuthi ngamgcoba ngamenza induna enkulu yabalandeli bami ngathi cha ngizomxhasa kahle wamancoko uma enye insizwa yenza into enhle futhi yona insizwa ke le engenze ngazibona nginamandla nengenze nganyusa amasokisi kulento yomculo kakhulukazi mase kiwe stage ngoba insizwa egcoba kakhulu so insizwa mayenza into enhle ezinye insizwa azitshelwa ukuthi aziye ziyazibonela ngoba usuka uza kweni menza into thiwe inyoni zohlobo lodwa zindiza ndawonye ngaleyo ndlela bafo njengoba uSigwebo eyinsizwa nje eyaziwayo ehlonishwayo emzansi wonke ngeke sikwazi ukuthi ngihlale ngiyibhenanyawo nami elaziwayo eliserious ngithule insizwa ibhizi ukuthi wasobuka anginandaba naleyo nto ngiyale yakhona nami ngiyogida ngiyokwenza into ngoba inhle ekugcineni sakhe isizwe sabaculi noma ngabe kuthiwa sinemidlalo yethu yase stage mhlambe yokukhuluma kodwa ekugcineni siyinsizwa ekufele sizwane ziphila impilo eyodwa ngoba ekugcineni sondla imindeni yethu ngalento andiyasiphilisa sinamancoko ethu obunsizwa akukhona ke sontweni la wena Sigwebo wena ngize kwena la imnandi into yakho ngibone kugcwele ngenye indlela uyinsizwa mfana uyinsizwa ukuthi ke kufanele ukhumbule ukuthi ngiyashaya konakele kakhulu mfowethu ngendlela okugcwele ngasikwazi ngisho kubeka unyawo la ngaphakathi kwamina angikwazi ngisho ukuhamba indlela obugcwele ngayo yinhle into enziwe umfowethu ngiyambongela ngempela nesidi yakhe ayikhiphile please sengiyilalelile mina imnandi inobunsizwa yabona nje uyena umuntu oyimina ke leya ngoba uyazi naye kwalanga kithi nje kumabhenanya ubone exhoza nje uyazi ukuthi ubani angabhekana naye ngoba yimina oyinsizwa ngangisilima nini Sigwebo wena bhuti ubahuphe size kumcimbini kaSigwebo bathi abantu sicela usifunele ubahuphe usibuzele ukuthi silindeleni ngoba siyawuthanda umculo wakhe hayi uyazi ukuthi ubona abantu bengibiza abantu bazumdlalo wami noSigwebo 2 abanye babona indlela mina entweni yami ngiyazimisela and kuphoqa ukuthi angizimisele ngoba isuke engayenza kayiyona yodwa yahluka so ukuze abantu bayizwe zimisele entweni ngoba ufika nento entsha naye uSigwebo ukwabona ukuthi yazi leyo mfana leyo ikhona into entsha angayifunda kuyena nami futhi ziningi izinto engizifundayo kuyena zangapha mawehla ushona ngapha woluthukela so sengiyazi nami ukuthi othukela senginabo abafowethu ngoba ngiyantshontsha kubona nabo abantshontshe kumina ngoba imina okhona abangantshontsha kuyena imina oyibhenanyawo la ha sibonge ekhavazela mfowethu sikufisela impumelelo sikufisela okuhle kodwa sibonga kwaba TV bonga nakuwena bafo ukungimisa kulento yakhe noboya bye danke siyabonga mfowethu kusonakele kaMashu bafowethu manje ngiphethe nazi izintokazi emva kwami ezihamba nendoni yebo mfowethu konakele sisiwami hayi konakele njengamanje kuzodlala nje amaciko amabili bese ngiphoseka sikwaMashuka idolo kaShenge la sikhona intombazane mfowethu intokazi evela ingene ngomeni nje umuntu uyivele ekhala uyibuka into eculu uyibuka cha mfowethu ngisho ngithi isikhathi sifikile sekuyisona impela esami abadeda abantu esami isikhathi manje ndoni ake siqale la mfowethu uqala nini uMaskandi
lisuka lapho uthando lwawo mfowethu kuwena? Iqiniso mfowethu mina bengicula igospel ngisesikoleni ngishayela nje indondo lezi zama competition kuma cultural. Ngase ngiqhubeka ngilokhu ngifeature abantu ebebecula umaskandi. Ila kuqale khona ukuthi kwakheke uthando lwamaskandi kodwa hayi ukuthi ngithe ngikhula ngaphupha ukucula umaskandi. Yinto engijume endleleni ngoba abantu bebona ikhono. Ngase ngikhipha i-album yami yokuqala eyamukela kakhulu eyayithi Sibondo sayeke. Lapho engabe ngisabheka khona emuva ngayibamba khona kumaskandi. Ndoni kunabantu mfethu abakufeatureile wafike wenza imanga kubona. Wacula mfethu. Kuthini kuwena? Kunginikeza ugqozi kakhulu yikho ngenza ngikhuthale. Ngingasho ngithi nami ngibe nenhlanhla ukuthi ngisebenzisana nabantu abavele nabo benekhono nabayimiselayo. So lokho kube into enkulu kakhulu njengoba abantu bezwile ngikhuphukile ngonyaka odlule ngakhuphuka nakulonyaka. Nje ngasho ngithi izinto mfethu ziyalindwa mase kufika isikhathi akekho futhi ongame esikhathini somuntu. Nkosazana siyabonga kakhulu sikufisela impumelelo mfowethu. Ihambe kanjani i-album yakho or ihamba kanjani i-album yakho le entsha sanda kuyikhipha? Iyona le. Yeah, iyona le. I-album phela ethi isikole sengoma cha ihambela kahle futhi njengamagunya ekseni makusebusika abantu bayithatha ubuthaphuthaphu njengoba ngifikile nala mashu bayithatha impela ngoba cha engakuthembisa mfowethu unext awukho la i-remote uyayithatha uyilahle sithi hit after hit indoni bambiza umaphimbo wonke abanye. Siyabonga sesiwami sikufisela impumelelo. Bonga mina ingane zakwethu. Siyabonga. All right, thank you very much bafowethu sikaMashu ziyakhala bafowethu intokazi izoseka uSigwebo zibophele bafowethu la kaMashu ziyakhipha kumnandi kakhulu uSigwebo baphumile abantu bafowethu baphumile siyabonga kakhulu. Ngibingelela babukeli beSelect Africa TV igama lami ngikwazi wakhe nguThobisani waMthembu. Namhlanje ke sila kaMashu ezitolo kwaShenge njengoba nazi ukuthi uSigwebo uyibizile insizwa nansi ke enye ngihleli nayo la eduzane kwami isiyenzima ngiyona insizwa esibiza ngedididi ke le bhuti wami sawubona ubingelela ababukeli emakhaya. Sanibonani nonke sanibonani babukeli balandeli bami. Nebhuti senzana namhlanje la. Namhlanje laba bafowethu sizobungaza la insizwa uSigwebo bafowethu inkunzena ke ekudala sazana nayo kwezomculo isimemile ukuthi bafowethu ake nize nizongihlanganyela nawo umsebenzi wami niwuphakamise njengomculi kaMaskandi saze siyafika ke mina ke kwasho ukuthi vele wami umculo ungena ndawo zonke noma ngabe kuthiwa uyigospel phakathi Maskandi ngiphakathi ngasha nje into engena yonke indawo isizidididi thina uyisho lengoma batshela sengathele ayibo sengathele izishimane awuyizidididi lesi bhuti wami uyiqala nini lento mfowethu ngoba ayisiyabona wenza imanga ngiyabona nala stage uphuma nje kwavele wenza imanga senginesikhashana mfowethu mangicabanga mhlawumbe ngaqala ngo2013 kodwa ke ngaqala ngacula igospel kwase kuba khona ama message njengalana nje okudinga ukuthi ngiwadelive kwasho ukuthi shothi ngangibizelwe ngapha ngumuntu okholwayo ke mina ngibona ngicula nje lezi zinto engathi zimsangano ukuthi ngilwa nempilo yomuntu kodwa ke nje angumuntu othandaza kakhulu. Bhuti wami sikufisela inhlahla mfowethu inhle into oyenzayo and ngiyawubona umculo wakho uyangena kubantu. Hayi njengoba ubona nje akekho umculi oyayangene koMaskandi eculela unye uhlobo baye bemcwasa njengoba ubona nje mangiphuma zonke ihlwele ubazwile ukuthi bebecela ukuthi akengishaye noma 4 ingoma okusho ukuthi uthando lolo. Siyabonga mfowethu uMamillion babukeli beSelect Africa TV insizwa ke le bafowethu siyenza imanga la stage ngijabule kakhulu bhuti wami ngoba nawe. Ngibonga kakhulu. Thank you very much. Nakho lokho. Hayi khale. Wazana. Niyabaleka cabanga ngathi ngigade lapho ungase stage wavela waphuma ngala. Kuyaphoqa ukuthi angivele ngihlale ngala yabo. Yebo. Alright bhuti wami ke siyayixoxela nje mfowethu. Siyayixoxela ayikho into embi nje yabo. Ngibingelela babukeli beSelect Africa TV kusesenjalo enye insizwa le bafowethu ezoxhasa uSigwebo sentambo uyizoyisholo yena ke bafowethu ngoba siyamenywa bafowethu sikhona yonke indawo insizwa ke ayilahlane kuba kanjalo bhuti wami asikubingelele sikwamukele kwiSelect Africa TV. Yebo sabona mfowethu. Uba le insizwa abantu insizwe esidume kangaka emhlaba wonke. Cha lo uphunga lenja mfowethu ngumuthando ngasho ukuthi uGejasi. Ngibone nixabana noTira kuma social media uthi unayo yini lento. Cha mfowethu lento ngicasula kakhulu yabo Tira oqala nje emhlabeni umuntu engamthandisisi kahle mfowethu ngeke ngifihle lokho. Awumphiwe. Angimphiwe nje mfowethu noma ngifila ngimfoni.
Lo muntu lo sikhatha nabantu besifazana ungakhipha 1000 ukhiphela umuntu wesifazana. Shunu uma ungenayo imali bafo awunoba nayo umuntu wesifazana. Uyayibona lo nto kusho ukuthi nje kahle kahle uma ungenamali wena unalutho. Ungolahliwe impela kusho ukuthi usemathuneni. Mfowethu kuphi ekhaya? Ekhaya mfowethu kuseNewcastle kodwa ngisize kakhulu eMpumalanga kubo kama. Mfowethu sibona udumo lwakho lukhula ngendlela esimangaliso and emva kwamavideo akho wenzayo abantu bakuthanda. Yebo mfowethu kanti ke angipheleli lapho kuphela mfowethu mina ngiyalengisa ngiphinde ngicule futhi ngikhona kumaskandi ne hip hop. Yebo mfowethu. Indoda ine talent elikhulu. Kakhulu kahle ngasho ethi umakhono onke ba. Inkunzi umakhono onke ke babukeli beSelect Africa TV. Lensizwe iyona leyayibuza ukuthi unayo inlento. Bhuti wami siyabonga kakhulu mfowethu namhlanje sila kaMashu sizokwenzana. Lapha mfowethu mina hlahle ngilandile landa uzoshaya usigweba ayikho into engilandile la uzoshaya ikhanda la sigwebe lelincane leli yalibona. Yebo bhuti ngizolibhonya impela ukuqondisa usigwebo ngiyabona athathi kahle ngizothuka insizwa manje ngifuna ukumbona la eduze kwami. Usigwebo insizwe engakanani ngoba phela ingathi imncanyana ngomzimba. Cha usigwebo mina mfowethu ngangazi bakhuluma ngoba ngathi mhlambe bakhuluma ngengane thizeni manje ngibona intshebe ngisho ikhulele lento. Wesigwebo bhuti wami nayi insizwe ithi izoshaya ikhanda kuwena. Hayi futhi ziyakhala ke namhla cabanga uzoshayela ekhaya umcimbi wakho lo. Yabo sigwebo kuba umuntu wesifazana bengiyaxolisa impela manje ngoba ngumbhemu ayikhale. Ayikhale bhuti wami siyabonga kakhulu iSelect Africa TV besinensizwa la insizwe edume kakhulu la kuma social media bafowethu yona ke le ngisazoyibuza ukuthi inayo inlento. Siyabonga kakhulu mfowethu number 1. Thank you very much. Sure. With Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavideo ami.